Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayi kangemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi. Impunga yesintu umshana wakwaNgcobo Fuze. Omashiya amahle sengathi azoshumayela. La-ke kwimpunga yesintu bafowethu sihlala ngaso sonke isikhathi senze isiqiniseko sokuthi abantu abanohlonze nabantu esaziyo ukuthi bawusizo kubantu silishaya ikhwela bese sibasondeza eduze ngoba uzokhumbula ukuthi izinto eziningi ezithinta isintu ziyadinga umlekeleli, ziyadinga umuntu ozokwazi ukuthi akucathulise. Ngihlezi ngikusho-ke lokho ukuthi njengoba impunga yesintu inabantu abaningi kangaka abawu-130,000 impunga yesintu ngeke yakwazi ukubamela bonke. Yingakho ngisenza isiqiniseko sokuthi abantu engikholelwayo ukubona nengibethembayo ngibathathe ngibasondeze kwimpunga yesintu TV. Yingakho-ke namuhla nginqamula amazwe ngayimnambithi ngithi ikwesikaSandile umfo kaMbongo. Awu leya nsizwa madoda. Baba Mahlobo. Baba. Niyaphila kodwa? Hayi siyaphila siphilile. Namhlanje ngithe ngikumeme kwimpunga yesintu TV sifike sizophilisa abantu ngoba impunga yesintu TV ekwenzayo ukuphilisa abantu. Mhlambe nje sizohlabela phambili bengifisa okuwukuthi ubaba uMahlobo azithule yena okuwukuthi ubani udabuka kuphi ikuphi la abantu ake abanikeze khona usizo ukuze ngizothi mangingena esihlokweni sami kube ukuthi umbukelo wempunga yesintu TV usecaciselekile ukuthi umkhulu uMahlobo ubani usebenza kanjani. Siyakhuleka sikhuleke ekhaya. Sikhuleke nakubaphathi bomsebenzi wonke. Sikhuleke eNdlunkulu yakithi kwaZulu. Nakubaphathi bezwe bonke abakhona. Lo ovakashela lapha kwimpunga yesintu umkhulu Ntombela. Umkhulu Ntombela ke ungowaseMnambithi. Ngisakhamuzi saseMnambithi noma ke ngingazizalelwa ngakhona. Kodwa ngisakhamuzi esibekiwe saba ilunga laseMnambithi ngokusemthethweni. Ubaba uMahlobo mhlawumbe omunye uzofisa ukwazi ukuthi uma ubaba uMahlobo elekelela abantu uzokhumbula ukuthi enkathini namuhla kukhona izangoma, kukhona inyanga, kukhona abathandazi, kube khona abantu iziphiwo zabo kwesinye isikhathi abangakwazi ukuzichaza njenganami, kodwa abantu siyakwazi ukuthi sibalekelele. Khona abantu abathwasa, khona abantu abathwala, kube khona abantu abaphiwe umoya wethongo nomoya kamkhulu omkhulu owehlela phezulu kwabo wabatshela ukuthi abalekelele abantu. Mhlambe ubaba uMahlobo umuntu esuka la isuka khona ethi ake ngeke baba uMahlobo njengoba embukile nje ubukele bani, ubukele isangoma, ubukela inyanga, ungakwazi mhlawumbe ukuthi ukusichazele ukuthi ubaba uMahlobo indlela aphiwe ngayo uphiwe kanjani. Ubaba uMahlobo umkhulu Ntombela okwamanje angisona isangoma engizokuchaza. Okwamanje angizukwazi ukunitshela. Ngalo uhlobo lomsebenzi engiyilo ukuthi alwejwayelekile. Angiyona inyanga angisona isangoma futhi. Manje ke kodwa ngokolwazi lwenu ngokubuka inkombe ezithile umuntu ongibukayo uzothi umkhulu Ntombela umthandazi uzongibiza kanjalo. Kodwa likhona igama lakhona. Ngisanqena ukulisebenzisa njengoba ngizwa ngithi angikwezi ukwazi ukulitshela ngelinye ilanga. Niyolazi kodwa ilokho enikushoyo ngiyokwemukela ngomuntu usho lokho akushilo. Abanye baze basebenza udokotela kodwa ngimhlonipha umuntu. Kodwa angisona isangoma angiyona futhi inyanga. Baba umkhulu uMahlobo yabona into
memele yona kakhulu la mkhulu Mahlobo, khona enye yezinkulumo zakho eyangihlaba umxhwele. La ngiyafisa Mahlobo ukuthi sikhulume nomuntu obukele njengamanje. Sikhulume kabanzi simfundise ngomsamo wakhe, ngomsamo oqondene naye ngqo, simkhumbuze, simfundise ngesidalwa sakhe umuntu, ukuthi umuntu mfoka Mahlobo uxhunyaniswa kanjani nesidalwa sakhe esiphethe yena, akwazi ukuthi phakathi kwakhe naso kube khona uxhumano. Angazi noma umbuzo wami uyezwakala yini. Awezwakala. Yeah. Kodwa ngizothi ukuhlehla kancane. Yeah. Ngizofika kuwona. Ngizoqala kanje. Mangithatha lo msebenzi. Ngunikwa ngoba ngawunikwa. Ngikathi ngunikwa kwaba nezinto ezithile ngifundiswa zona. Ngingakagxili kakhulu ngokukhuluma. Yeah. Ngizokhipha bathi abazi isilungu disclaimer. Yeah. Makhuluma lenyama. Yeah. Indlela umkhulu Ntombela abona ngayo izinto. Kuyenzeka omunye abone ngenye indlela. Kunjalo. Ngiyamhlonipha nobona ngenye indlela, kodwa indlela umkhulu Ntombela abona ngayo izinto ngeke ukwazi ukuthi angikuyeke lokho ngoba indlela engibona ngayo izinto. Ngiyacela lokho ke nawo lalele ekhaya ngihloniphe kulokho. Nami ngiyamhlonipha kulokho akholelwa khona. Mayifika umkhulu lo wanginika umsebenzi, ungifundisa khona izinto afike wangifundisa zona. Ezisisekelo. Njengakho ukuthi njengoba ngizwa ngikhala ngithi angisiyi umthandazo ngoba abathandaza abaningi umuntu mayifika kubona bayabahlolela abantu. Kunjalo. Inyanga zihlanganisa amakhambi kakhulu zelaphe izifo enhlobonhlobo. Nezangoma ziyabhula ngendlela yokubhula. Kunjalo. Kodwa yonke lento engiyibalayo mina ngifithi kahle kuyona. So ngenxa yalokho ke umkhulu lo owayengithuma lo msebenzi wafika wangifundisa ngesidalwa kuthiwa umuntu. Phakathi kwezinto afika ngifundisa zona ileyo ukuthi umuntu nomuntu nomsamo wakhe. Kunjalo. Noma ngabe kuthiwa kwake kwashiwo omunye ngaphambili, kodwa nami waqala phansi wangifundisa. Wathi kusuka namhlanje umuntu nomuntu unomsamo wakhe. Wayese uchaza wangena wajula kuwona. Ukuthi wakheke kanjani. Siyofika la ekuxhunyanisweni nawo. Ngoba ukuxhunyaniswa nawo kulukhuni mawungawazi ukuthi wakheke kanjani. Iqiniso. Umsamo ke womuntu nomuntu wangifundisa umkhulu ukuthi ma umuntu ezozalwa uba nesidalo esithile simcelayo ukuthi ngicela kuzalwe ingane. Isidalo esimcelayo kuyenzeka kube umuntu wakwaphila. Kuyenzeka kube umuntu mhlambe owajika endleleni owaphuphuma. Kuyenzeka bakhona abantu abazemhlabeni ngokuthunywa umveli nqanga. Noma ngithi uNkulunkulu kuya ukuthi ubiza kanjani. Uma ngabe ke eseceliwe ke leso sidalwa isona ke sijika ke sibe umsamo wakhe. Ayikho into emhlabeni lo muntu angayenza ephikisana nalesi sidalwa. Lesidalwa abaningi bethu mabeya kubantu ababathandazi nababhekelana izinto bonke sonke basitshela into eyodwa uhamba nogogo nomkhulu. Noma omnye akutshene futhi kusuke kuyinhlanhla otshela ukuthi uhamba nokhokho. Sonke sitshela ukuthi uhamba nogogo nomkhulu. Kwesikhathi bazothoka kini wakomalume. Mina mangithola ngitshela okuhlukile. Wathi umuntu uyaba nesidalwa esithile simcelile. Ngizokwenzela isibonelo, ngizokwenzela ibalo. Ngizobasila phezulu kwekhanda lomuntu kusuke kukhona owesilisa nowesifazane abahlangana ukuze kuzalwe lo muntu. Kunjalo. Ngenhla lapho nalaba owesilisa naye unendoda, unowesilisa nowesifazane abahlangana ukuze kuzalwe yena. Nalo wesifazane unabantu nababili abahlangana. Kunjalo. Lento ngiye ngithi ibalo zokuzalwa komuntu. Phezulu kwami nje kuno2. Umama nobaba. Ngenhla kwami kuno4. Umkhulu nogogo ohlangothini. Umkhulu nogogo ohlangothini lwakithi. Umkhulu nogogo ohlangothini lwakomalume.
uqhubekele futhi phezulu ukhokho kusho ukuthi ke lezi ibalo ke zithi ke 2 4 8 16 32 64 yeah 128 256 mawungathi unyuka nazo yebo oyedwa alabo bantu wakucela ukuthi uzalwe kuyenzeka uthola ukuthi umuntu owakucela akekho kulo line wesibongo sakini mhlawumbe ungakubuka kagogo ngenza isibonelo kuba nezizathu nalezo kuyenzeka omnye aqhamuke acelwe ngapha esayidini la ngakomalume kuyenzeka umuntu futhi acelwe isidalwa ngasahlobile naso uthola ukuthi isalukazi esithile sasizela ingane eyodwa intombazana masiqalaze emhlabeni nekhe laso sithola ukuthi umuntu osenegazi laso ulapha kwantombela kanti sona isalukazi mhlambe sakadube mina kaDube njengamanje angisahlobile ngobukude kodwa ugogo isalukazi ezizala ugogo wakomalume singesakaDube manje lesalukazi singayicela ingane kaNtombela izalwe nje iphile futhi sigade iqhamuka lapho ke lento yokuthi umuntu nomuntu abe nomsamo wakhe njengoba ubone mawuzonaka ukuthi nike nithi nilamana into zenu zingaze zafana zingefani impela azasolo umuntu mhlawumbe umphambanisele kwesinye uthola ukuthi indlela okwakheke ngayo kuyenzeka ukuthi isidalo esihamba nomfowethu omdala sincane mhlawumbe uhamba yena nokhokho wacela ukhokho mina ngacela umuntu okude ngokwakamoya ngimdala kunomfowethu ngokwasenyameni umfowethu umdala kimi kwesinye isikhathi mahlobo ube mdala ngisho kuyihlo okuzalayo kakhulu uthola ukuthi ubaba okuzala kodwa ngiyengibeluleka abantu ngoba abanye abaqondi lokho yebo ingozi lento engikhuluma ngayo uma ungayazi kakhulu mawuzozala ingane endala kunawe kakhulu kunjalo bese unganaki ingakubulala siyakuhleba lokho ingakubulala ingakuthakathile ubulawa into ekwiyo ukhona isidalo ehamba naso sidala kakhulu futhi sinezinto ezibucayi esifuna zenziwe uthola ukuthi wena umzali wengane uyayiphikisa ikuhlonipha ingane ngokugcwele kodwa lesi sidalwa amasi namandla sizogcina sishila ukuthi hayi man kuze kudedeleke lo akasuke lo isibonelo sobungozi balento ngoba inabo ubungozi kakhulu mawuke wayibona ingane ukuthi lengane ngibasalalele ngane ivuka ukuthi baba uphuphi umkhulu wala ekhaya ethi akwenziwa ukuthi ungayiphikisi leyo nto uboyinax okungenani ngamane sondele kubantu abazokweluleka kunjalo mawulo uphikisa umkhuhlanyana iqhamuka lapho ke lento yomsamo womuntu nomuntu bese siyahamba ke sizohamba sifike la ekuxhunyanisweni embuzweni bakwamo bewubuzile ukuthi uxhunyaniswa kanjani kunjalo into ke sihluphekisa kangaka emhlabeni ungawuqondi lo msamo lolu hlobo lomsamo uma ungawuqondi kuyahluphekeka khona ngeke ngiqamba manga kufanele mahlobo kuhluphekeke ngoba njengoba lo muntu akucela kwesinye isikhathi njengoba umuntu ezele kunomuntu othile owavuka ngayo uzothola ukuthi kunezinto ezizidingo nqangi azofisa ukuthi azifeze kodwa umuntu bese angazifezi kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye akazi ukuthi kukhona lo muntu ophila kuyena yena ucabanga ukuthi uyena kanti akayena nabazali bakhe kwesinye isikhathi bacabanga ukuthi ingane yabo kanti kwesinye isikhathi akuyona ingane yabo yabo kodwa mhlawumbe mahlobo nakasibekele ukuthi lento ihluphekisa kanjani iqhubeka ke lento ifike kulento yokuthi lesi sidalo njengoba sikucelile sinezinto esifisa ukuthi ufike uzenze emhlabeni kunjalo hayi ufike wayibuka wayithanda emhlabeni kufanele ufike wenze izinto ezifunwa lesi sidalo lezi wawuthunywe zona ngidabuka abanye namhlanje odadewethu athi angifune ukugana mina athi ukugana umendu wenyanya kabi uthola ukuthi isidalwa esamdala
sasimabela ukuthi mhlawumbe uyogana ebukhosini obuthile Yebo. mayifika yena emhlabeni nathi uyenyanya kabi leyo nto yena uyaqala ukuhlupheka mawenza into ephambana lesi sidalwa sakho uzohlupheka mawenza into eziphambana nento efuna isidalwa sakho uzohlupheka mawungaceli kusona ngiye ngithi ke mangeluleka ngokufundiswa kwami umkhulu Ntombela ngiye ngithi indlela idalwa zethu ezihlukene ngayo ezasicela ezinye uyacela isidalwa esingazange sahlambuluka ngokuphelele baba esinye singaqualify nokubizwa empepheni kunjalo ngendlela nje idalwe engakucela ucelwe umuntu owafela empini wasala empini ongazange agezwe ongazange enzelwe lutho omunye okuyilokho ahlala entabeni ucelwe umuntu osesiswini sengwenya lonke lolu hlobo lokucelwa mawuke wangaliqonda ungayithola uhlupheka impilo yakho ihambe ibe nezinkinga zishiyaneke inkinga ngiye ngithi ke iseluleko ngokufundiswa umkhulu Ntombela ngoba uzothola umunye ikhandlela livelaphi yebo ngoba into entsha thina sazi impepho thina besintu umbono kaMkhulu Ntombela lo ingoni lasenhle ngokusho kwengoni lasenhle baba lithi ukuze ukhulume nasisidalwa ngoba isidalwa sakho usungenaso isiqiniseko sokuthi khona idalwa ukuthi ngokwempepho asibizwe empepheni kunjalo ngibahlukanisa abantu abake bangabizwe empepheni umuntu owafe engaganiwe kunjalo akabizwe empepheni lo muntu umuntu ongazange agezwe akabizwe empepheni lo muntu ngiye ngithi ke ngincoma ukuthi umuntu angasibiza engalishise impepho eyedwa noma asibize sebenzisa ikhandlela elimhlophe noma esinye siyayisholo sona ukuthi hayi ngiyakuzwa ukhuluma nami kodwa mina ukhuluma nami yenza kanje esinye size sikutshela ukuthi mawuzokhuluma nami ubogqoka kanje sikufuna into ethile yokugqoka eyisembathe ethile esinye singibathisa isikhumba esinye singibathisa ingube umbala othile kodwa akuyona yethu leyo ngubo yokuthi uyembathe na uzokhuluma naso noma usebenza imisebenzi yaso indlela leyo ukuthi usondelane naso njengoba umbuzo ubushilo ukuthi uxhumana kanjani naso bese kuthi okunye inhlanzeko inhlanzeko ngokwenyama noma ngingakufundisa yonke lento esengiyibalile akuxhumaneki naso uma ungahlanzeki inhlanzeko ingekho angikhulumi ngenhlanzeko le yesilungu ngikhuluma ngenhlanzeko le yasemzimbeni ngingageza ngifuthe amakha amnandi yebo kodwa uthola ukuthi ngokamoya ngcolile angisebenzisa isibonelo besithi ngiphenye isidwaba senkosikazi yomuntu unkosikazi wasemzini nomuntu ke ungcole ngendlela nje exakile noma angaza lahle uthi hayi uyavuma ukhulu kwazo semzini nomuntu kunjalo isibonelo sokungcola okungakwenza ungaxhumani naso ngizolokhu ngikubala ngokwehlukahlukana kwakho kodwa mawusugezekile wahlanzeka hayi uxhumana naso nje kahle kabi ngizokutshena nezinkomba nokwenzeka mawusuxhumana naso baba wami mhlambe mahlobo usachaza kahle kangaka udla amaningi esakeni umbukelo wempunga yesintu uzofisa ukwazi ukuthi mhlambe lesidalwa lesi ukuze sizivezeke kumina yini mhlambe kufanele ngiyenze lekhandlela leli ukuze sizokwazi ukuziveza uma siziveza kanje mhlambe siyafika sona ngqo noma kuba khona impawu kwenzeka kanjani ngizokuchazela kanje abaningi bayithanda lengxenye ukuthi bafuna ukusazi kunjalo nombukelo wempunga yesintu TV ufisa ukusazi ngizoneluleka ke ngakho ubungozi bokusazi kunobungozi bakhona kunogcobo ngoba abanye babudidinga kunjalo ubudedengu bakho ukuthi abanye mabeke basazi basuke bagijima bafuna ukuyosenzela umsebenzi
abanye bafuna ukuyohlala kuleso sibongo ubungozi bokusazi into engiyincomayo kubantu ukuthi afisa ukuxhumana naso kunjalo kunokusazi kube khona ukuxhumana phakathi kwakhe naso ukuze yonke into ayifisayo nesiyidingayo bakwazi ukuxhumana akwazi ukusenzela ngincoma lokho ukuthi xhumanani ngoba ukusazi ngizokwenzela isibonelo uzokuthola ukuthi ubaba wakho wakuphika njengoba kuphika nje uyazazi ukuthi ungwaka mhlawumbe kwakaKhumalo kodwa ubaba wakho wakuphika bese uvela uthola ukuthi isidalo esakucele sakaKhumalo ukhokho wakaKhumalo awuzusuka manje ugcina unenkani ufuna ukuya kaKhumalo akuzoba njalo phela usufaka umkhuhlane umkhuhlane uthatha kubani kimina manje ngungilulekeki yikho ke ngithi ngoba abanye mayekaziza ukuthi uhamba nomkhulu wakaKhumalo vele athatha imithwalo yakhe ashone kaKhumalo kunjalo athi hayi yena uyohlala kaKhumalo uzwe kahle aphinde athatha izinto athi uyokwenza umsebenzi sebathe siyakhuza ukuthi kaKhumalo awaziwa wazifakwa ngisho isiphandle athi ushila umkhulu Ntombela wathi ngihamba nomkhulu wakaKhumalo sengiyohlala khona phinde ikomalume wakhe ingene indaba yalo ububi ke ubungozi lobo ukuthi mawusuze wasazi kwesinye isikhathi kuba khona izinto ogcina uzenza ezokufaka engozini ngesizathu sokuthi uphenduka manje ube nentshisekelo yokulandela lesibongo uyabona kanti manje kunezinto ezingenziwe iseluleko kwesengoni lasendla umkhulu Ntombela uthi into ebalekile baba ukuthi uxhumane naso kunjalo ngaphezulu kokusazi uma sesithanda ukuzazi ukuthi usazi ukuthi siubani siyafika siyaveza okokuqala lokho okwesibili kufana nokujula kwaso yabona umuntu ohamba nokhokho ukhokho useduze mangibala kulayini khona ukwahambe nomkhulu kakhokho umkhulu kakhokho ukusheshsha kwakhe ekhuluma akasheshise kumuntu oseduze kunjalo ufana khona ukahambe nengane yakwabe yaphuphuma ithi hey wena uyimi wena yimi ngakucela ngoba ngehluleka ukufika emhlabeni nakho kunenselelo yakho ukuhamba nomuntu owaphuphuma umuntu owaphuphuma akakaza aphile emhlabeni and uyabufuna ubungcwele kunjalo ufuna uphila impilo ehlanzeke ngalendlela exakile bayazi mawuhamba nalowo ayiwangafuni kulabo abakhonza imjolo hey akunjalo angakubamba ngolayini ungajoli hayi ukuthi akutshene straight utlalela wena ngifuna ungcolisa manje ke ngiye ngeluleke ukuthi ke asiyeni kule ukuthi sixhumane naye mayisethanda uyazisho mhlambe mahlobo ngixolisa ukungena eMadevini lo mbuzo ubalekile umbukelo wempunga yesintu bengafisa ukubuza ngiyafisa futhi nami ukuthi sisaqhubeka nawo kahle kanje ukwazi ukuthi usicacisele omunye umuntu mahlobo uzothi lesidala lesi ngiyamuzwa umkhulu uNtombela umethi kuhle ukuxhumana naso nami futhi ngiyakufakaza lokho uzothi lo muntu uma ke sengizixhumanisa naso ngisibiza mhlambe ngikhuluma naso omunye wazi ukuthi uma ekhuluma nesidalo esithile kufanele asigagule mhlambe ngokwesibongo esisekeleke kusona leso sidalo uma ke lesi ngingezukwazi ukuthi mhlambe siqhamuka kuphi kodwa ngizoxhumana naso uma ngikhuluma naso okanye mhlambe ngizixhumanisa naso ngizobiza siphi isibongo uma sengikhuluma naso hayi ekubizeni isibongo ngizoya nje kutheni ukukhulunywa kanjani naso yebo awugaguli isibongo baba ngokufundiswa kwami umkhulu Ntombela nangokusho kwengoni lasentla njoba ngisho mawufika uthi wena wangicela inkulumo yakho ngisho njalo wena wangicela kumveli nqangi nasemathongeni ngithi ngize emhlabeni ngibe khona wahamba nami kusuka okhalweni luka baba wahlala nami esibelethweni sika mama wami ngafika emhlabeni njengoba wawungicelile bese mawusuqeda ukusho leyo nto ma singakaveli uzosho ukuthi bengingazi ukuthi yonke into kufanele ngicele kuwe ngibike kuwe sengiyazi kusuka namhlanje
ilanga lokuqala nalomsamo wakho wedwa walesi sidalo awusigaguli ngesibongo sisuke sikulalela ubuhle baso ukwazi ukukhuluma naso usemotweni ngoba sihlale sasigade wena nje emhlabeni asigadile omunye umuntu khuluma naso use-office khuluma naso emsebenzini khulume naso ulandelwa abantu kabi ngesibhamu usho ukuthi hayi wena wangicela khona into engayiboni kahle la angazi noma yikhona wangilethela khona emhlabeni mawusukhulumile kanjalo bese uyayibeka inkulumo noma uya ku-interview ubika kusona noma uyoganwa uyolobola bika kusona noma ngabe kuthiwa khona ozokushisela impepho la ukhona kulesibongo phansi kwaso qala ubike kusona ukuthi njengamanje nansi siyolobola umakoti wasendaweni ethile wena wangicela ngiyaganwa manje bese imali uyithatha uyinika ubaba ayoyishisela impepho sukhulumile nalomuntu wakho ubaba wakho uyokhuluma ke naye mhlambe nje mahlobo lenkulumo le inohlonze kakhulu futhi ijule kakhulu iyona into enza ukuthi ngibe nentshisekelo ukuthi umkhulu simmeme asondele eduze ngoba lo mbele siyafisa ukuthi umhlaba wonke ukreze kuwo ungagcini ngokuthi kukreza abathile uma umbele ugwanse kanje kusuke kubalekile ukuthi wonke umuntu akreze kuwo la ngifisa ukuya khona umkhulu usakhuluma lana uyachaza ukuthi lo muntu lesidalwa lesi uzoxhumana kanje naso mhlawumbe kubaleke kangakanani ukuthi uma eqala ekhuluma naso lesidalwa omunye uzothola ukuthi njengoba esezwile uzovela afika acele yena kanti mhlambe kade sasifuna axhumane naye uyabona kade sasifuna ukuthi lo muntu kube khona okuthila akudlulisa kusona kungabe mhlambe mangizokhuluma nalesidalwa ngivele ngifike ngicele noma ngiqale ngizethule ekuqala mhlambe ngishweleze mhlambe emaphutheni ngaphambi kokuba ngicele ngikucelayo ngenza njani uyazethula baba bese uyashweleza cishe ngakulibala lo ungakhohlwa ukushweleza lokho kuthi uxolisa baba ngolimi olujwayelekile xolisa kakhulu nangamaphutha amanye empilo asekenzeka owaziyo nongawazi bese ucela ukuthi siqhubeke sikunikeze umhlahlandlela sikupheke nawe indlebe yokuzwa ungathi ngosuku lokuqala usuyacela kunjalo zethule uxolise usuku lokuqala mawulayitha ikhandlela ulayitha one way ulayitha ukhuluma kulelo minishana imizuzwana le embalo khuluma uqede uthi ukulinda bese uyalicisha mawukhuluma ngekho khandlela uyaguqa kulelo khona lakho olikhethile ukhulume kulona le nkulumo yakho ungajaha ucela abantu suke nijaha ucela bese kusungaqhubeka ke ubike nakho ukucela lokho enikujahayo ngiyakwesaba njalo ngoba nibuye nicela izinto eningadaleliwe zona mawuzocela ngcono ukuthi ucela lezi zinto ayikwabele zona mhla uze emhlabeni ngoba usuke ngishinto ozophila ngaye emhlabeni usuke kwabena ukuthi wena njengoba uze emhlabeni nje uzophila kanje yabo nje ngakwenzela isibonelo njengami uyabona mina ngibe uthisha isikhathi eside before ngibe uthisha mina ngibuye university ngangazi ukuthi mina ngiyoba yi-CA ngiyoba yi-chartered accountant ngaqukula i-BCom le university izinto engiyifice emhlabeni lezo ngathi zinhle lezi zinto ngenza noma ngicabanga nje uma ungathi angicele ngokufisa kwami ngangiyocela ukuyoba yi-CEO kanti into ukuba yi-CEO into engiyifice emhlabeni imina esengiyithanda akusiyo into engiyidalelwe owazalwa uyifumbele yena ukuthi ngine-talent ekuthila kusho ukuthi leyo nto iye ngiyabe manicela nicela izinto eniyidalelwe nenazalwa nazo nicele nokuyibona ngoba sengike ngabona abantu uma benikwa izinto abayidalelwe athi umuntu angiyifuni yebo baba wami inzima kakhulu le mahlobo uyabona lena mkhulu oyibekayo mawuthi ukucela nabo uyafisa ukuthi abantu baluleke mabecela bacele izinto abazidalelwe ngoba abantu abaningi bathi impilo ayiphambili ingoba bona mabecela ethongweni bacela izinto abangazange bazidalele ngiyithanda le ndlela obeka ngayo ukuthi mawucela cela lesidalwa ekuyisona esakhetha ukuthi sikuphe lokho esasikudalele kona sikuxhumanise nakho sikuhlanganise nakho lokho esasikudalele khona yeah uzoyibona ke impilo
ngixolise mkhulu ukungena emadevini Ba. la sesikhulumile impela sageqa amagula singaqonde kwemuka sichaza ngokuthi umuntu uyaphahla ukuze axhumane nalesidalwa kanje nakanje wabafundisa abantu kodwa kumina kufika into ethi nanga umuntu ngoba abantu abefana mahlobo ukuthola ukuthi omunye impilo ayiphilayo imfaka kakhulu emanyaleni agcine sengcola naso lesidalwa sesingcola omunye mhlambe uzibandakanya kakhulu nabesifazana azibandakanya nabesilisa ngokocansi uthola ukuthi lo muntu azibandakanya naye ngokocansi wayekade ewumfelokazi omunye wayekade ewumfele omunye wakhipha isisu njalo njalo omunye wakwabulala umuntu omunye wakwangena ejele wangageza umebuye wazombatha naye nangu-ke manje umuntu unokungcola okuthile okukuyena emoyeni wakhe njengoba ubalulile ukuthi uyaba clean umuntu ngokwenyama kodwa uthola ngokomoya ungcolile ake sithi-ke lo muntu unokungcola anako kulula kangakanani ukuthi axhumane nalesidalo engcolile abanye hayi ukuthi awuxhumani complete abanye abanenhlanhla uyaxhumana naso engcolile njalo simtshene sithi kodwa ungcolile omunye akaxhumani naso complete siyayikhatha inetwork yokuxhumana kuyinkinga enkulu akuxhumaneki kahle nenetwork masixhumana nawe uthola ukuthi ezinye izinto kufanele besikunika zona siyayibamba nangokwempilo ephilayo singayibamba uthola ukuthi okay awulali awubhizi nabantu abahlukahlukene kodwa impilo oyiphilayo noyilokhuza ngayo ikwenza ukuthi ungcone mhlambe umuntu ohamba nje amabhesh ngalendlela uyagroove yebo ulali namuntu kodwa ubhizi angeke isidalwa sakho ngeke sikunike izinto zonke sikudalele zona sizoyibamba eziningi ukuthi ufike wayiphuzela wahlala kodwa awuzuyenza lento esifuna ukuthi uyenze ba mhlambe mahlobo sesizophetha ngoba okuningi imbukelo wempunga yesintu ngoba le ndaba ijule kakhulu wena obusumthinta umkhulu Ntombela ngoba mina ngeke ngikwazi ukukubuzela yonke imibuzo kungenzeka ukuthi khona into ofisa ukuthi ngiyibuze kodwa ongakwazi ukuyibuza inombolo lezi lokuzibona zivela la escreenini sakho izona ozokwazi ukuthi umthinte kuzona ubuze ofisa ukuthi ukubuze makukhona la ofisa ukuthi umkhulu akucathulise khona nakhona futhi nizobe senikhuluma naye mhlambe ke mkhulu nanga umuntu uzothi ke mina ngiyakholelwa ukuthi ngempela ngingcolile indlela zami ngiyasazi kungabe mhlambe umkhulu njengoba embulelwa into ejule kangaka ikhehla elimembethe alizange limembulele indlela yokuhlambulula umuntu ngenhloso ukuthi lesidalwa lesi sikwazi ukuxhumana naye babo wami umkhulu ngithuna nami ngiyakwenza ukuhlambulula abantu leso simo kodwa bakhona nabafowethu nodadewethu nababaphiwe kunjalo ukugeza abantu ngeke ngithi yimngedwa cha kunjalo kodwa nami mina umkhulu emva ukuthi enginikele umsebenzi wangichazela lento wabe senginika indlela yokugeza abantu kakhulu ke ngiyazi ke la kwezokulapha kuye kube ukuthi abantu kuhlanganisa izihlahla ezithile baba cha mina alingiphanga kakhulu ezihlahleni alingiqinisanga ezihlahleni la ngipha kakhulu into isiphiwe esegazini lami esixhumana nami angikwazi ngisho ukuposela ngithi mi ogeza cha ngeke ngikwazi la selinginika lathi uyokwenza kanje umuntu mawuzomgeza ukuze abe sesimeni esifanele kodwa nje emva kokufunda lento namanje ngisasho ngithi ayi khona abanye abangangcoliswa ilezi zinto esibalile khona abangcoliswa abanye abathakathi uyabona umuntu makuthiwa wangakini kuthi uyathakatha esolo ayi omhlonipha mfowethu hayi omhlonipha izinto esengiyibonile ngiyabahlonipha abantu ababuyi bathakathe ngoba hey bayimoshile impilo zabantu kakhulu ilokho nje kakhulu engingakusho
ukuthi nami ngiyakwenza ukuthi umuntu ngimhlanze ngendlela ephelele. Ukuhlanza kwami ke mina kuthanda ukuthi kube into exubile eninganyana ngiyobuye ngimchazele mase nixhumana naye. Nomkhulu Ntombe nendlela yakhe aphiwe ngayo ukugeza abantu. Le ngiphiwe yona mangigeza umuntu angimgezeli iside elilodwa ngoba ukuthola ukuthi omunye ugezela ukuthi ngihlushwa isilwane. Ngokuhlushwa isilwane omunye uhlushwa ukuthi ukuhamba embatha. Omunye uhlushwa abathakathi. Mangugeza nje konke ngisuke ngizoklina nje. Ukuthi isidalwa sakho sikwazi ukuxhumana nawe nento yakhe ikwazi ukuxhumana nawe. Mina mkhulu ngiyakuzwa mawuthi baningi vele abantu abakwazi ukuthi bakwenze lokho iqiniso lelo uyabona kodwa izandla azifani. Lo mbuzo bengubuzele ukuthi kunomuntu ozobuka la umkhulu Ntombela. Uma embuka umkhulu Ntombela bese ithongo lakhe limthanda umkhulu Ntombela. Lifiso ukuthi engathi uNtombela ngasithinta ngezandla. Ingakho lo mbuzo siwubuzo ukuthi komahlobo umuntu uma ukuthi udinga inhlambuluko enjalo kuyenzeka yini ukuze umuntu obukele njengamanje ezothi uma kwenzeka eba nentshisekelo into enjalo aze abe nesiqiniseko sokuthi iyenzeka komahlobo nanokuthi mayenzeka yenzeka kanjani njengoba usubalulile ukuthi awuhlanganisi izihlahla awuphiwe emakhambini kodwa kunendlela ikhehla elalikade lichazele ngayo. Yebo baba wami indlela engenza ngayo okuqala umuntu ngiyayimise ehlane baba ngenzeke ngendlela ikhehlela ngiyalele ngayo. Bese mase ngiqedile ehlane ngiyangimthathe ngimse emanzini konke kwenziwa ngelanga elilodwa leyo nto mayefikile ngiyamenza nje ahambe eqedile angisiyeni into ohambisana nezishuqulo ezithile. Yebo mayenzile nje waqeda uphelile uyahamba nje uye ekhaya konke kuzobe sekuyixhumanela naye. Uzobe selandela imiyalelo kuphela ukuthi uma sefike lisebenzisa lekhandlela. Hayi mningi nemiyalelo usho hayi nalo ikhandlela imhlophe kusenza muthana kodwa nje mawufuma ukwazi ukubika nje ukuthi makuneyinqumo eziqinile ezinqala zempilo baba ungawukhohle ukuthi unomsamo wakho wedwa ukhulume nawo kunjalo. Unganzi izinto ungabikile ngoba uzogaxela uzoboleka umuntu imali ewu10,000 kuze ubone ngayibuyisa bese ungambika indawo futhi uzoboleka umuntu u10,000 hamba ufike ubike usho ukuthi njengamanje uNtombela ucela ngimboleke imali ewu10,000 wena mnikazi walezi zinto ngisho izinto onazo akusize zakho ezaleli itho njengamanje ngiyonika uNtombela u10,000 ngicela ukuthi ke uthe uzobuyisa ngosuku oluthile bese uyamnika uNtombela u10,000 mhla uNtombela sekuhluphe engasafuni ukubuyisa uyophinda umcebe futhi. Mbuke lo mpunga yesintu umkhulu uNtombela usedle amaningi esakeni. Le ndaba ayikhulumayo la ukhuluma indaba ejule kakhulu engafuni ukuthi mawuyilalela bese uyilalele nje kodwa ekufanele ukuthi mawuyilalela bese uyajula. La sikhuluma ngomsamo wakho hayi ngomsamo wakini. Sikhuluma lana ngethongo lakho hayi ngethongo lakini. Sikhuluma ngale thongo ekuyilona elakhetha wena ukuthi lifuna ukuzophila ngawe. Uma lifuna ukuzophila ngawe lakhetha wena linezinto elalikade likudalele zona ukuthi la emhlabeni uma usufikile kofanele wenze zona. Ngiyamthanda umkhulu uNtombela uma ethi indlela nayo yokucela kubalekile ukuthi masicela singacela izinto ezithandwa yithina kodwa sicele lezi zinto ezithandwa lesidaba esikuthina ekuyizona esathi uma sicela ukuthi asize emhlabeni kwaphinde kwaba khona nezinto esizihlelayo ukuthi mase sifikile emhlabeni sofike sizenze. Le nombolo ozibona uzivela la screen sakho ezakhe umkhulu uNtombela uzomthinta kuzona makukhona ukuthile ofisa ukuthi akulekelele ngakho. Mhlambe mkhulu kunokuzoba khona umuntu ozoba nentshisekelo mhlambe yokusondela kumkhulu. Kungabe mhlambe umkhulu utholakala kuphi noma umkhulu mhlambe usebenza online kuphela umthinto ocingweni noma umuntu uyakwazi ukufika ekhaya mhlambe kuhambeka kanjani? Qala bekade ngizothi mangiqala nje bekade ngiba nawo ama one on one umuntu efike ekhaya.
kodwa emva kakhulu kokuthi umsebenzi ngiwusabalalise online ukuchaza ubizo likaMkhulu Ntombela nokwabelwa kwakhe emhlabeni. Ekhaya umuntu ozekhaya manje sekuza umuntu ozogeza ozoklina. Ngoba umsebenzi ngivele ngathi hayi angingakugodla ngiwusabalalise. Ekhaya ke la ngikhona ngisemnambithi. Mawuze ekhaya ke kulapha yala ngikhona eAkashaville ilokishi lamandiya lele likhona. Bayethuka abanye ukuthi awukodwa lo muntu ohlale elokishini lamandiya osiza. Hayi impela nje ngiphatha nduku ngibuya kukho konke ukuthi nje ubizo lwangithatha lwangibeka kuleya ndawo. Ngokobizo ke leya ndawo umnambithi uvela uphakathi nendawo. Akekho umuntu ongakwazi ukufika emnambithi. Uma lento yayingangifica ngila ngazalwa khona eNkandla kwakuba nzima ngisho uhamba nje emnambithi kufika umuntu obuye eCape Town, kufika umuntu obuye eGoli, kufika umuntu obuye eMpumalanga, kufika umuntu obuye eThekwini ngoba umnambithi uphakathi nendawo. Ufika nje edrobheni emnambithi kunelokishana elincane okuthiwa iAkashaville. Uzophuma ke uye khona ngiyake ngimsendele kumuntu ilocation ma esethu yeza ngimthumelele i-voice note yomuntu ohamba ngezimoto zomphakathi. Makukuthi umuntu osuka kude uyakwazi ukucupha endaweni ekaMkhulu Ntombela ngaphakathi ekhaya noma ikhona indawo zokulala zesilungu amandla amayekuvumela uyakwazi ukubhuka baye babhuka abasuka kude balale. Ngale kwalokho nje mawufika ekseni kakhulu ntathakusa ngikwenza ngikuqede ngikusemanzini ubuyele emazweni akini. Yebo. Mbukelo wempunga yesintu uMkhulu Ntombela usekwenze kwawunogada omhlophe ugijima ehlungwini ukuthi uma umdinga noma ufuna usizo wenza njani. Inombolo ke lezo lokuzibona zivela la screen sakho izona eziwuphiye kakhulu ngoba uyakwazi ukuthi umthinte kuzona. Mhlawumbe umkhulu abantu bangamthinta ku WhatsApp noma ukathanda ukuthi bamshayele kuphela. Ngiyaye ngincome kakhulu WhatsApp ngoba mawungishayela isikhathi esiningi ngimatasa noma ngisendaweni engena network mangisabantu emanzini nje ukude la ngisakhona abantu emanzini ukusuka ekhaya nje ukuya ngihamba 108 kilometers ukubuya futhi 108 kilometers ukuthola ukuthi ngiyashayela noma ngisemanzini ngimatasatasa. So ngiye ngithi umuntu ongcono akongishiyela ivoice note le number 072 892 0121. Yebo. Mbukelo wempunga yesintu asibonge kakhulu ngokuthi ubuke lo mfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Le number kolokuzibona zivela la screen sakho ezakhe uMkhulu Ntombela uyomthinta kuzona. Uma ungamtholi ocingweni kungenzeka ukuthi usematasa uyomshiyele umqhafazo kaWhatsApp. Ake sithi ke nje impunga